Uma lapha kumaHebheru uthi angithokozi ngongahlehlele emuva. Yini ehlehleliswa umzalwane emuva? Izwi. Ngoba izwi kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu kumaHebheru kuRomans chapter 10 verse 17 ngokuba ukukholwa kuza ngezwi. Ngezwi kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi into esenza siphelelwe amandla endleleni ingoba sesilahle izwi ezabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba noma sifunani bazalwane izinto kaNkulunkulu azizi ngaphandle kwezwi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uthi Jesu mina ngizile ukuzogcwalisa umbhalo. Uthini uJesu? Ngizowenza njengokusho kaNkulunkulu ukuthi mina ngiyofika ngenzeni ngoba lo Jesu emhlabeni mayefika ayikho ayenzile into ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu. Amen. Uthi Jesu ayikho into engizonitshela yona uma ubaba benganitshelanga yona. Engathi uNkulunkulu kulesi sikhathi bazalwane is going to revive a church whereby in a pulpit we find the word of God. Jesus. Ngoba into ezizulisa bazalwane siphuma amabandla singena ingoba nezwi kaNkulunkulu akusekho kithi. It's a pity ukuthi nabantu abafuna izinto zikaNkulunkulu izwi kaNkulunkulu lingekho kubo. Hey. Kanti izwi kaNkulunkulu lizala izinto wena oyifunayo. Hallelujah. The importance of the word of God. Why izwi kaNkulunkulu kufanele silithande kangaka siliprioritize phezu kwazo zonke izinto? Incwadi Timotheo wesibili chapter 3 verse 16 and 17 ukubaleka kwezwi kaNkulunkulu verse 16. 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Hallelujah. Yonke imbhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa 1 nokusola 2 nokuqondisa 3 nokuyala 4 ekulungeni yebo ukuze umuntu kaNkulunkulu Yes. apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. uthi uNkulunkulu yonke lento esiphelethe inguye uqobo. Number 1 ifanele ukulungisa. Ngamanye amazwi umzalwane akalungi ngaphandle kwezwi. Hallelujah. Singashumayela umngcwele bazalwane sijuluke kuze kuphume igazi. Mongenazo enhlizweni yakho akunamngcwele singakuthola ngoba uthi uNkulunkulu izwi lakhe liphelelisa umuntu ekulungeni. Hallelujah. Hawu Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Ngamanye amazwi umzalwane akakwazi endleleni bazalwane ukuhamba ekhuma. Umzalwane ukhuzwa yizwi kaNkulunkulu. Yes. Uthi David ebekhuluma ngezwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu intombi nensizwe yohamba kanjani endleleni zakho? Mase yaqhubeka ngenza athi ngiyokugcina izwi lakho Nkosi ukuze ngingoni phambi kwakho. Ngoba into enza ukuthi uwone ngoba awunazo libusa kuwe. Ngoba isikhathi esiningi into yakwenza ukuthi uwone ngoba ubheka umama umfundisi nobaba umfundisi bakephi bese yona. Kanti ubunezwi njengoDavid ngiyogcina izwi lakho. Hallelujah. Ukuze ngingoni phambi kwakho. If besingabuyela izwi bazalwane nokukhuluma nenhlokozele ebandleni bengeke ibe khona. Hallelujah. Ngoba akekho umuntu obezobe epulpini ukuthi ubesekhuluma into yakho. Vele wena ukhulumelana into zabantu epulpini ngoba epulpini yizwi kaNkulunkulu esibizwe. Hallelujah. Mhlawumbe namafutha bengeke asayithola indawo bapholo. Nkosi yami. Ngoba amafutha ibandla lingene kuona ngokuthi bathi bafuna izinto kaNkulunkulu emafutheni. Kanti uthi uNkulunkulu uJoshua izwi alingasuki kudlinza ngalo ubusuku nemini ukuze nanoma yini oyenzayo uphumelele. Ngani ngezwi? Hallelujah. Bese ngeke siyofuna impumelelo emafutheni siyibandla ukubizwa kaNkulunkulu belikithi. The importance of the word of God. Izwi kaNkulunkulu bazalwane ilona belingaqoqa ibandla libuyele engcweleni nasendleleni uNkulunkulu ayibizele yona. Uma bese ngathola abantu abangatshali izwi njengoba simka nje sithola abantu abazotshala izwi. Uthi uNkulunkulu liyehla izwi litshalwe bese liveza umsebenzi ngoba uthi kuIsaya njengoba imvula inetha nje inetha bithisa imbewu la imbewu bese yaqhamuka kanjalo nezwi lami linjalo ukube bese ngaphonsi izwi bazalwane